Ngithe ngisahleli ngezwa kungena umoya, wathi mawungena ngawuzwa uthatha over emzimbeni wami. Wawusukhuluma ukhipha izindaba. Ngithe mangiqeda ngivuka, wonke umuntu wayemangele ukuthi izindaba zabo ngizazi kanjani. Siyabingelela, siyathokoza, sithi ameni. Lawa amazwi omuntu ofembayo, amazwi lawa athathwe kwezinye zezincwadi zakudala. Sizoke sikhulume ngendaba yokufemba. Ngeke ngithande-ke ukuthi masikhuluma ngento, sikhulume ngento esizaziyo nesike sazi-experience. Njengomuntu omthandazi, zithe zikhuphuka iy'phiwo zami noma zithathe elinye igxathu lapho isithunywa sathi ukuqhela khona kancane kwabe sesengena umoya wamadlozi namathongo eza neziphiwo zabo, nabo ezidinga uku-honor-ishwa. Ukufemba khona umoya wakhona. Ukufemba ngizoke nguchaze ukuthi umoya onjani, umoya ohendlisha kanjani, ngoba ukufemba kuyakhathaza. Akuyona into ongavele usuke uyenze isinoma kanjani. Ukufemba kuyawugqilaza umzimba, ukufemba kuyayigqilaza ingqondo. So sithi ukushaya kancane nje ukuthi kuyini ukufemba. Ukufemba okwedlozi noma ithongo, ake sithi nje idlozi. Ukufemba ilo moya lona uyaye ungene kumuntu onemimoya ebese ufuna ukukhuluma. Usuke suyingozi-ke lo moya uma uvele uzenzele randomly. Okusho ukuthi lo moya lo kade wawufuna ukuthi uwunake, ungawunaki wena, ugcine usubhodloka ngendlela enjalo okungafanele kwenzeke lokho. Uma uzazi ukuthi unemimoya, uyazazi, uyazizwa, uyazibona, sukuhlala phansi ukuthi kuthiwani kuma-social network, ukuthi kuthiwani emphakathini ne-society ichapha ngenhlamba iziphiwo ngoba zikhona iy'phiwo zangempela. Uyeke labantu abadlala ngabantu abathi baneziphiwo, asinakile bona. Zikhona iy'phiwo zangempela ezifikayo, eziningi iy'phiwo ezifikayo. Akuzona iy'phiwo zokuthi-ke manje wena kumele umelaphi, kepha iy'phiwo zokuthi lungisa ilineage yasekhaya ngoba kunechilo noma kunokhondolo olake laba khona ekufanele ligcine ngawo, ukuze ligcine lo khondolo ukuthi nasezinganeni ezizayo akulungiswe phela. Ebese bayavuka abantu abadala baqale bakudlise amagobongo, bakudlise amagobongo, ebese emva kwalokho bafuna ubageza, bafuna ubahlambulule, bahlambulule, kwenziwe inhlambuluko. Ngaleyo ndlela leyo ebese izinto ziyaqala ziyaqaqeka, into zey'ngane zale ekhaya emva kwale misebenzi. Kodwa-ke kuloyo onesiphiwo sokwelapha, indaba yokufemba fanele yazi ukuthi ime kanjani ngoba ukhona lo moya. Ukufemba kumuntu onomoya noma onesiphiwo kuyingozi ukuthi uvele uzibhodlokele. Kufanele ufunde ukuthi ukhontrole. Uma ngabe uzwa lo moya, into yokuqala ekumele uyenze ukuthi kumele ufune usizo lokuthi uchazelwe kabanzi ngawo kuloyo oyokusiza, akweseke akuchazele imigomo nemibandela. Ngeke ngize-ke ngikhulume ngemisebenzi noma ngama-ceremonies okufemba ukuthi kwenziwa kanjani ngoba I believe solemnly ukuthi ukufemba kusuke kuyinto yedlozi ekufanele
likukhombisele wena lona ukuthi lifuna ukuthi kwenze kanjani. Kodwa isikhathi esiningi ukufemba akukho fasi, akudingi into ey'ningi, akufani njengey'phiwo ezinjengomlozi noma iy'phiwo ezinjengey'nzuza, ndawo yabo, iy'phiwo ezidinga ama-ceremonies, iziphiwo ezidinga i-attention eningi. Ukufemba it's another part of ukuhlola, ngoba khona ukuhlola kwesithunywa lapho khona ubona izinto ngomoya, uvele uvale amehlo, kuvela ama-pictures, ukwazi ukuthi lawo ma-pictures uwa-interpret-e, okanye kudlala ifilimu ukwazi uku-interpret-a kumuntu ozohlola, okanye ngayona ndlela lo ohlola ngayo yesithunywa. Nalena-ke ukufemba enye indlela yokuhlola but ngedlozi. Ukufemba ilana khona umuntu adedele umoya wedlozi lakhe noma idlozi lalowo muntu elingakwazi ukuthi lifinyelele kuyena, noma uthole ukuthi afinyelela kuyena lowo muntu, kodwa lowo muntu akalizwa ukuthi lithini, ngoba kwesinye isikhathi idlozi libuye likhulume ngey'thombe, hhayi ngamazwi. Uthole ukuthi manje umuntu akasazi ukuthi isho ukuthini le movie kade ngiyibuka. Afike umuntu eseyohlola ukuthi kwenzakalani, ngizohlola. Bese-ke wena okwazi ukufemba, bese-ke uya-align-a kahle umoya wakho, ngoba umoya wokufemba uyawu-align-a, kunendlela uphefumula ngayo mase uwudonsa. Vele-ke phela kufanele impepho ishiswe njengoba ngishilo, ukufemba kwedlozi qeda ukushisa impepho-ke manje ebese-ke uyawudonsa-ke lo moya, uwudonsa ube usuyangena lo moya lona, ebese uyakhuluma lo moya. Umuntu ofembayo uvame ukuthi ashintshe izwi ungaze uze usabe uy'tshela ukuthi umuntu ungenwa amademoni, kanti cha, suke sekungena esinye isidalwa, suke sengasayena okhulumayo, sekungena omunye umoya, uyakhuluma lo moya lona. Lo moya lona uyabhula lo moya, asho ukuthi hhayi ikanje ikanje into. Kuyenzeka ufembe ukhuluma idlozi lomuntu osuke eze kuwena, noma idlozi lalowo muntu osuke eseduze kwakho ozobe umfembela, okanye uthole ukuthi isidalwa sakho noma idlozi lakho ngqo elifembela lo muntu elikhipha iy'ndaba ukuthi nayi inkinga yakho ilele la nala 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 nala, enza lokhu, wenze lokhu, uyeke lokhu, uzokwazi ukusizakala. Ukufemba-ke lokho. Ukufemba ukuhlola noma ungenwa umoya wedlozi ebese liyakhuluma, likhiphe izindaba. Kukhona-ke ukufemba okukhandiwe-ke. Siyakwazi kukhona ukufemba okukhandiwe ongekho natural. Asogxila futhi kulokho, sizogxila nje kulokho oku-natural ukuza nedlozi lakho. Umuntu ofembayo kufanele kube umuntu ojwayele ukuthi amagobongo awadle isikhathi nesikhathi, ungabalekeli ukuthi udle amagobongo, imithi le yamagobongo, esikakhulukazi gobongo lamandawo namandiki, ya. Uwadle nje lo magobongo uzokwazi ukuthi ukufemba kwakho kuflowe ngendlela efanele. Umuntu ofembayo akufanele ay'mbandanye kakhulu esixukwini, ngoba uyaphazamisa imimoya yabantu, uyaphazamisa imimoya yabantu. Umuntu ofembayo kufanele angabi sebantwini abaningi isikhathi eside. Umuntu ofembayo, umuntu ofembayo akufanele adle kakhulu inyama, kakhulukazi lebovu. Umuntu ofembayo, umuntu ofembayo afazwane, kufanele uphuze amanzi. Hhayi, ake sivale lapho singayikhuluma kakhulu, sophinde siyiqedele ngelinye ilanga.